Isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Hey, sawubona bhuti omdala. Ngane yakwethu, yazi uma ngingakhuluma iqiniso, awuyena owokuqala ukungikhulumela inkulumo ekanje. Ikhona ko-inbox, mhlawumbe ngaphezu ngisho kwa-10 abantu asebengibuzile. Lokho okungenze ngabona ukuthi abantu mfethu abanye bayakholelwa kuthina. Nanokuthi esingakuqondanga ukuthi ngalesikhathi sihlukana noMnguni noma iy'ndlela zethu noMnguni zihlukana, esingazange sikwazi ukuqonda ukuthi kukhona abantu abakholelwayo kithi ekufuze sibazise ukuthi kuqhubekani phakathi kwethu as i-NIU. Zonke iy'nqumo ezenzakalayo ku-NIU ezingabe ushintsho, kukhona abantu mhlambe noma kuthiwa kuhamba unkunzi emnyama, noma kuthiwa kuhamba umhlaka 1, noma kuthiwa kufika bani, noma kuthiwa kufika bani, noma kuthiwa kwenzakalani bafowethu. Kukhona ekufanele sikwazise abantu ngenxa yokuthi kukhona abantu asebekholelwa entweni esiyikhulumayo. Bakhona abantu asebekholelwa esikukhulumayo. Bafowethu, so uKhuzwayo bafethu akasesiyo ingxenye ye-NIU, akasesiyo ingxenye ye-NIU uMnguni. Iy'ndlela y'hlukene y'ngane zakwethu. Ngale-ke kokubeka ukuthi ubani o-wrong, ubani o-right, ukubeka umuntu kabi, ubani esizombeka kahle. Cha bafowethu, yilokho bafowethu esifisa sikwazi ukuthi so uMnguni akakwenzayo ukwenza as uMnguni, uMzo Khuzwayo akakwenzayo ukwenza as i-Blue Nation, cause angikholwa ukuthi kukhona umlandeli esingamkhethela ukuthi akenze njani, futhi ukhona umlandeli esingamkhethela ukuthi akalandele bani. So bafowethu, akakwenzayo ukwenza as umlandeli waka-Blue Nation but not as NIU. Lokho bhuti omdala kwenza ukuthi thina as NIU simangale njengawe ukuthi hawu, sekwenzakalani manje? Nawe mekushiya ubambe ongezansi, nathi sisala sibambe ongezansi mfowethu. Asisenazo iy'mpendulo, asisakwazi ukumphendulela uKhuzwayo ngoba esesikwenza noma sekwenza kusuke kungasuki esinqumweni se-NIU ekutheni nje i-NIU yenza ukuthi namhlanje noma yenza ukuthi, kusuke kungasuki bafowethu kuthina, asazi nathi siyakweshwama nje lokhu akwenzayo, nathi nje sisadidekile. Koda-ke bafowethu-ke, umuntu nomuntu bafowethu wenza akakuthandayo, umuntu ophila ngesinqumo sakhe. Ngiyabonga ngane yakwethu.